Sibuya kanjalo kusisigayigaya esinamandla somsakazi Abusekho Ubunzima Christian Radio Station ku-channel yakhe intandokazi 100.3 la sisho njalo sithi ubunzima nokweswela buyaguqa ngawo amadolo amabili sahle naye kumacingwane kusoke isigayigaya sakhe esinamandla somsakazi kulwesine lo mama la sikumema khona sithi woza uhlanganyele nathi udumise kanye nathi bekade ngikuthembisile ukuthi bangabe sibuya nje sibuya naye umvangeli wethu isihambeli sethu sosuku namhlanje ubaba Ntuli yena-ke sobeke sinaye la esipha amazwi aphilayo amazwi ezwi likaNkulunkulu siza ukuthi yini le uNkulunkulu ayibekile enhlizweni yakhe ukuthi-ke siyifunde siphinde futhi-ke siyiqonde kungolwesine lo mama siyajabula-ke isikhathi asinikezile sona ukuthi-ke abe nathi kwisigayigaya esinamandla somsakazo ngicela nje ukuthi-ke ngimnike le opportunity ukuthi nje ake abingelele abalaleli. Ngiyabingelela abalaleli, ngibingelele umsakazi umsakazi westation Abusekho Ubunzima. Siyabonga kakhulu baba nathi siyajabula ukuthi-ke sibe nawe kwisigayigaya esinamandla somsakazo. Mina-ke bakithi sengiyancipha ngicela nje ukuthi-ke ngimnike ithuba ukuthi nje kube uyena usihlephulelayo isinko sanamhlanje ngesidle sisuthe sigcwaliswe ngamazwi kaNkulunkulu. Ngiyanibingelela futhi bangcwele egameni kaJesu Kristu ophilayo nozobuya masinyane. Igama lami uJerome lo wakantuli, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe, ngokuhlala ngiseThekwini. Ngiyakholwa ngisindisiwe, ngihlukene nesono. Umntwana kaNkulunkulu wamukela uJesu ngisafunda isikole, ngamukela uJesu ngasindiswa ngingakaze ke bazalwane ngiphuze, ngingakaze ngibheme, ngingakaze ngijole. uJesu-ke ungisize lapho-ke nje bazalwane into yokuthiwa into yasezweni, omjolo, konke lezo zinto, izinto ey'bamba abantu abasha. uJesu wangisiza-ke bazalwane, wangivikela kakhulu kuzo. Ngiyakholwa-ke nje bazalwane uJesu uyigcine kahle impilo yami, uJesu uyiphethe kahle impilo yami nakule y'khathi ezinjena. Angibone enye into bazalwane engingabambelela kuyo ngaphandle kaJesu. Angimboni omunye umuntu engingamkhonza ngaphandle kaJesu. Angibone enye into engingayenza ngiye kuJesu ngenxa yayo, ngoba uJesu ungivikelile emnganeni bami, uJesu ungivikelile ngikhula, wangigcina. Ngiyengibheke nje bazalwane abantu engikhule nabo bengekho kule sandla esinamandla, ubone ukuthi impilo abayiphilayo iyadabukisa ngenxa yokuthi abekho kulesi sandla esinamandla esiuJesu, ngoba akekho umuntu okwazi ukuma ngawakhe amandla bazalwane, akekho umuntu okwazi ukuyigcina ngawakhe amandla. Kodwa into engiyibongayo bazalwane, ngibonga la mandla evangeli alondoloza impilo yomuntu, agcina impilo yomuntu, imvikele ngisho ekubeni iteenager, angalawulwa inyama yakhe, imvikele ekutheni angaqakwa isiteji. Ngiyaphila nje bazalwane, angaze ngixakwe isiteji, angaze ngihlushwe isiteji. Sengikuthi mhlawumbe sengikhalela otshwala, sengikhalela ukubhema. Ngiphilile nje bazalwane, yonke lento ngingayenzanga, kodwa hayi ngawami amandla ngenxa kaJesu. Elithi iBhayibheli nginamandla okwenza konke ngaye uJesu ongiqinisayo. Ngiyafisa-ke nje bazalwane ekuseni siye ezwini lenkosi lapha kuTimothewu wesibili bangcwele uchapter 2, isihloko sakhona sithi uTimothewu ululekwa ukuba abe yibutho elithembekile likaKristu. Ngakho verse 1, ngakho wena mntanami yiba namandla emseni kaKristu Jesu, lokho okuzwileyo kimi phambi kofakazi abaningi, lokho ke kubeke kubantu abathembekileyo
abazokuba namandla okufundisa nabanye. Hlanganyela nami ukuhlupheka njengebutho elihle likaKristu. Akekho umuntu osempini olibala izidingo zaloku kuphila aze akholeke kulowo abuthengile. Futhi nxa umuntu encintisana ngaqeliswa engancintisananga ngokomthetho. Seqe lapha siye kuverse 15 verse 14. Bakhumbuze ngalokho ufakazi phambi kukaNkulunkulu ukuba bangalwi ngamazwi okungasizi lutho okuyingcithakalo kwabezwayo. Khuthalela ukuba uziveze uthembekile uNkulunkulu isisebenzi esingenamahloni esiqondisa kahle izwi leqiniso. 16. Kepha ukukhuluma kwezwe okuyize ngokuba bayoqhubekela phambili ekungemesabeni uNkulunkulu. Nezwi labo liyabhida njengesilonda esibhucukayo abaphakathi kwabo ngoHimenewu noFiletu. 19. Nokho isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu sinalolu phawu lokuthi iNkosi iyabazi abangabantu, nokuthi yilowo nayilowo ophatha igama likaKristu makadede kukho konke ukungalungi. 20. Kepha endlini enkulu akukho izitsha zegolide nezesiliva kuphela, kodwa nezemithi nezebumba nezinye ezihloniphekayo. Ngalokho uma umuntu ezihlanza kulezi zinto uyokuba isitsha esithembekileyo, esingcwelisiwe, esinosizo kumninindlu, esilungiselwe umsebenzi wonke omuhle. Babegameni likaJesu waseNazaretha. Baba wena wethu uyaphila. Baba wena wethu namandla. Baba wena wethu uyanqoba uyafikela. Wena wethu phakeme. Wena wethu thembekile. Egameni likaJesu waseNazaretha akekho uNkulunkulu esimaziyo Baba ngaphandle kwakho. Akekho umuntu uThixo singamkhonza nasingabambelela kuye. Uwe wedwa ekuseni, uwe wedwa ovula kungavali muntu, uwe wedwa ovala kungavuli muntu. Elithi izwi lakho umhlaba ungakasekelwa, wena wawukhona unkhona, igama lakho uyaphila. Asikho isikhali esibekelwe thina sophumelela, nolimo oluvukela thina uJehova uyalahlulela. Elithi izwi lenkosi ungesabi, noma udabula emanzini kepha amanzi angeke akukhukhule, noma udabula emlilweni kodwa umlilo ngeke ukushise. Ngiyoba nawe kuze kube sekupheleni kwezwe. Siyabonga dwaleni namandla ekuseni ukuthi wena unathi awushile. Khuluma Jesu, khuluma kule ndawo, khuluma Moya Ngcwele silalele ngegama likaJesu ophilayo. Amen. Ilelizwi ke bangcwele ekuseni inkosi elibekile enhlizweni yami elithi khuthalela ukuba uyive uthembekile kuNkulunkulu, isisebenzi esingenawo amahloni, esiqondisa kahle izwi leqiniso. Uma ubheka bazalwane kulesikhathi esiphila kuso, ukuthembeka kuya ngokuya kulahleke endleleni. Ukuthembeka nokwesaba uNkulunkulu kuya ngokuya kulahleka. Kodwa izwi lenkosi ekuseni liyasikhumbuza bazalwane ukuthi kubalulekile ukuthembeka uma uyikholwa. Ungathembeki ngoba kukhona umfundisi, ungathembeki ngoba kukhona abazalwane.
kuyihlazo bazalwane ukuthi njengoba kade kuzwakala ukuthi kade kutapho kuzwakala kuthiwa nomuntu osindisiwe noJesu naye uyatholakala kulezi zinto. Shuthi into elahlekile bazalwane ukuthembeka nokwesaba uNkulunkulu. Elithi iBhayibheli ukumesaba uNkulunkulu ukuzonda izinto ezimbi. Ukumesaba uNkulunkulu bazalwane akubona ukusho ulokusho ukuthi ngiyamsaba uNkulunkulu, kodwa into eveza ukuthi lo mzalwane usaba uNkulunkulu uyadeda ezintweni ezimbi. Elithi iBhayibheli isikakela siqinisileyo simi sinalolu phawu lokuthi inkosi iyabazi abangabayo, yilowo nalo ophatha igama likaJesu akadede bazalwane kuzo zonke izinto ezimbi. Uma umuntu esindisiwe bazalwane ngeqiniso, umuntu osindisiwe akalala engashadile. Ngeqiniso umuntu osindisiwe bazalwane akadako utshwala. Ngeqiniso umuntu osindisiwe bazalwane akashukumeza umkakhe. Ngeqiniso umuntu osindisiwe akayideleli indoda. Umuntu osindisiwe owumama uyayithobela indoda yakhe, angathobela befundisi kodwa ehluleka ukuthobela indoda yakhe. Ivangeli leyinsuku bazalwane kuba sengathi liphelelwa amandla ngenxa yokuthi nathi esithi sitholile siliphethe budedengu. Ngokuthi ivangeli bazalwane mawutholile funakala ezinye izinto noma ngabe kuthiwa ayisona isono uyiyeke ngoba senza nevangeli lakho lingacaci. Uyabona bazalwane nje wasikholwa sisindisiwe kuyihlazo kabe uhlangane nekholwa liphuza amanzi kodwa ngebhodlela likabhili. Khona lokho akusona isono, kodwa abantu abadlulayo bathi ikholwa liphuza ini ubhiya. Kukhona ezinye izinto engafanele uzenze ngenxa yokuthi ivangeli lakho olitholile ligcina lingacaci, ligcina lingabonakali kahle kubantu. Fana nokuthi endlini yakho kuloku ushera iBhayibheli no-sister, endlini yakho intombazane kuloku kungena abafana, ivangeli lakho ligcina lingacaci. Abantu bazobathi uyajola kanti awujoli, kodwa inkinga yakho ukuthi usuke waphuza amanzi ngebhodlela likabhiya. Mina ngafika evangelini bazalwane kwakushawa kuze kushawe ngisho u-30 bay. Thi u-30 bay ufunana embhedeni womuntu omusha. Saphila bazalwane isono, sasishawa singancedwa. Into eyangigcina nje yileyo bazalwane ukuthi ngatshelwa iqiniso elithi iBhayibheli lokho okuzwile kubeke kubantu abathembekile abazoba namandla akudlulisela nakwabanye. Shuthi ivangeli mawutholile akuthuleki. Ivangeli mawutholile uyafakaza. Ivangeli mawutholile uyadlulisela nakwabanye. Utshela abantu ukuthi khona umuntu okhulula ngeqiniso, khona umuntu olekelela impilo yomuntu osahlule ngisho irehab, kodwa mayehlangana nalamandla impilo yomuntu isizakale. Ngoba akekho omunye umuntu mntaka baba ongakusiza ekseni ngaphandle kaJesu. Ngimile nje nambazalwane yilamandla evangeli asiza impilo yami. Lokho kuzwile kubeke kubantu abathembekile abakuzoba namandla okudlulisela nakwabanye. Ivangeli bazalwane yirelay. Akufanele ivangeli wena uthole liphila kodwa udlulisele kwabantu selifile kungaselona lelo wathola. Abantu abaningi bazalwane asebedlulisa
ivangeli ngelona bona batholanga linje bathola liphila kodwa sebedlulisa seligula sebadlulisa selingenamandla sebelisekela ngamanzi sebelisekela ngamafutha sebelisekela nazo nangazo zonke izinto mina ngifika evangelini bazalwane iwashe ikhahlelo sikishwa ngomnyango kunjalo kodwa bazalwane kule nsuku uzwa amanzi sebewabuyisile sebewabiza ngo-faith water sebewabiza kahle ngamagama engisi kodwa ngeqiniso bazalwane kusayilezi ayiwasho esayikhahlela mhla siphenduka esahlukana nazo nama ekhona amanzi ayesetshenziswa esontweni engangisonta kulo kodwa ngesikhathi ngisindiswa angiphindanga ngaphatha amanzi kodwa into engatsholona kuthiwa phatha leli gama likaJesu isho njalo engqondweni ithi uliphatha leli gama akuphathwe ngento bazalwane kuleli ivangeli kuphathwa igama likaJesu lona lodwa igama likaJesu alisekelwa nangalutho igama likaJesu alisekelwa nangokugomela iCovid kodwa igama likaJesu lona lodwa linamandla kufunakala abazalwane kule nsuku esiphila kulo noma ngathiwa-ke siyadlula emhlabeni kodwa sidlule nabantu bazi ukuthi khona abantu abake bakholwa emhlabeni uma bazalwane sidlula thina emhlabeni noma nawe udlule emhlabeni abantu bokwazi ukuthi kade kwake kwaba khona umuntu okhola usindisiwe unjani la ukhona liyabonakala ivangeli unjani emsebenzini esikolweni awutshontshe nabantu abangakholwa awutsholi nje emsebenzini awuhlukumeza abantu abaphethe linjani ivangeli lakho wathi utholile liyakhanya emsebenzini liyakhanya ekhaya uphila kanjani kodwa lithi iBhayibheli lokho kuswile kubeke kubantu abathembekile abazoba namandla okudlulisela nakobani mase lithi iBhayibheli sengiyephetheleni lithi bazana ngekho umuntu osempini olibala imidingo yalokuphila mase lithi iBhayibheli umuntu akakhaliswa engancintiswananga ngokomthetho ngeqiniso abazalwane noma iziphi zikhona akusho ukuthi wena buyele emuva noma iziphi zikhona akusho ukuthi hlehla noma iziphi zikhona akusho ukuthi buyele ey'ntweni owalandwa kuzo ngifuna ukuthi mntaka baba iziphi zivuka endleleni yakho don't quit ungayeki ungabuyele emuva simile nje bazalwane siyakholwa eyami iminyaka isu-44 ngisindisiwe ngingajoli ngihlukene nesono ngingakaze ngijole awalibonga igama likaJesu ngihleli ngensizwa ngifuna ukukutshela nawe mntaka baba ukuthi noma ngathiwa kufikani endleleni yakho ngithi mina buyele enhlambulukweni funa umuntu ozokhuluma naye indaba yakho akusize elithi iBhayibheli bonke elithi izwi lenkosi bonke abanalelo themba elinjalo bayayihlambulula into ephilisa ikholwa endleleni liphile libhobokelele nomoya ongcwele inhlambuluko ayikho enye into mntaka baba eyokusiza ube yikholwa elibhobokelana nomoya ongcwele uyabona abazalwane ekukholweni kwami ngisho noma ngathiwa ngihamba edrobheni mangifika kufakazo nami noma ngabe kuthiwa kade ngihambela nje ngiyele shop kodwa mangifika kwenziwe i-open air nami ngima kuthiwa kudedelwa ubufakazi nami ngiyakwazi ukufakaza ngoba angilona ikholwa eliqashulayo phakathi ney'nsuku alikholwa kodwa likholwa ngoba sekuthiwa yisonto bala kumnandi bazalwane ukukholwa hlalani bangcwele kuJesu musani ukuba makholwa angesonto musani ukuba makholwa kuthi malivaliwe izwe awukholwa njengoba kade kwenzeka zonke lezi zinto nawe utholakala phakathi elithi iBhayibheli abantu bayamangala abazalwane
ngongagijimeli kwethu kulowo msindo behlambalaza. Linjani lakhe ivangeli? Bayamangala yini abantu ngempilo oyiphilayo? Iyabamangalisa yini abantu impilo oyiphilayo? Ngoba uma impilo oyiphilayo ingabamangalisa, ngifuna ukukutshela mntaba ukuthi awukakalitholi ivangeli. Usathole isonto. Kodwa mawuhlangene nevangeli, kuqala ngisho abangani bakho owawuzwana nabo ungakakhona bahlukane nawe, ngoba ukwazi ukuba nabangani abangakhona kodwa uthi uyakholwa ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi ukuyihlanganisa nabangani ababi kuyakonakalisa ukuyiphatha okuhle. Ngifuna ukuthi mntakababa ivangeli mawutholile, abangani bakho awubaxoshi. Abangani bakho baxoshwa impilo eyiphilayo. Shuthi abangani bakho njengoba bengahlukani nawe, shuthi nawe ubuye udayise ngevangeli ukuthi masebexoxa ngo-boyfriend nawe uyaphawula. Ngoba ngiyakutshela ngeqiniso mawuthola ivangeli, abantu abakwazi ukukhuluma ngemkhubu ukhona kodwa mawuhlangene kahle nevangeli. Kodwa mntakababa buyela kuJesu. Lithi iBhayibheli uma umuntu eyihlanza kulezi zinto kuyoba isitsha esikhethekile esinosizo kubumuntu. Mntakababa buyela kuJesu ngeqiniso. Kholwa musukudlala. Ngiyalazi ivangeli bazalwane lingigcina. Hayi bazalwane lento yokukholwa ehlobo. Ebusika ukholwa. Ebusika ubuyela kubaba wengane ngoba uthi kuyabanda. Ufuna ingubo enamehlo. Kodwa mntakababa nangu uJesu. Nangu uJesu okhululayo. Elithi iBhayibheli uJesu indlela neqiniso nokuphila. Akekho umuntu ongeza kubaba ngaphandle kaJesu. uJesu ikhambi elelapho kubi. uJesu okhulula ngeqiniso. uJesu yedwa usiza impilo yomuntu. uJesu okhulula abantu abacindezelwe imimoya. uJesu usiza abantu abahlushwa amandiki namandawe. uJesu okhulula abantu abahlaselwe umoya wobungoma. uJesu bazaluyena yedwa usiza impilo yomuntu. uPawulu wakwalandelwa intombazana eyinomoya wobungoma. Wathi uPawulu imehlangana naye intombazana iloko ibancoma ukuthi ba abantwana bakaNkulunkulu. Kwathi ukuthi uPawulu akanendaba nokunconya umuntu onomoya wobungoma. Ngoba akwazi ukuhlangana ivangeli nomoya wobungoma. Uma uthola ivangeli fanele kube khona umoya ophumayo kungena omunye. Ngeke kwazi ukuhlalelana uJesu umoya engcwele nomoya wobungoma. Akwazi ukuhlalelana. Ngeke ukwazi ukubamba ko2. Lithi iBhayibheli ngeke ukwazi ukuthanda uNkulunkulu nomamona. Ngeke ukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Ngoba lithi iBhayibheli enye uyithanda enye uyizonde. Kodwa mntakababa nangu uJesu. Ngifuna ukusho nje bazali ngeqiniso ukuthi asikho isangoma esikholwayo. Awalibonga igama likaJesu. Asikho bazalwane. Ngeqiniso asikho. Singasonta kodwa asikho isangoma esikholwayo. Uma uhlangene kahle nevangeli kusala ubungoma, kusala ukuthakatha. Ungabi nemfene ukholwa. Obuhlungu basana abantu bayasonta kodwa uzwa kuthiwa bayathakatha. Uzwa kuthiwa banemfene kodwa umuntu onjani bazalwane uyakholwa. Uhlisa indoda uhamba inyanga. Kodwa kuthiwa uyakholwa. Ukholwa kawani lokho? Ngoba kubuhlungu kulento ukuthola ukuthi bonke abantu besilisa bayakhwahlela. Baneyifuba. Ngenxa ukuthi abantu abahlala nabo endle mvangeli bayawusekela umshado wabo ngemithi. Lithi iBhayibheli bazalwane umuntu ofenga yakhe indlu ngisho umuntu oyakha uyakhelisa. Yabona uma uzosekelwe ngemithi uzophela noma yini. Ngoba ngifuna ukukutshela mntaba kulo muntu olanda kuyena ngelinye ilanga uzofa. Uzothi kuthiwa akaye khona shuthi umshado wakho uphelile ngoba ubusekele ngezinto zabantu. Kodwa umshado osekelwe ngoJesu uyama noma ifike. Uyabona khona abantu utshele ongathi wena mawubabona ubukubadelele. Awalibonga igama likaJesu. Ngoba ngifuna ukukutshela mntaba noma ungenzani. Umake happen. Uxhuma inwele. Ufaka amabhlukwe. Indoda nje mayisifebe isifebe nje. Kodwa into ezokusiza emshadweni wakho. Thatha
wethu Jesu elithi iBhayibheli emshadweni iwayini laphela ngalesikhathi kuphela iwayini emshadweni iwayini libele intokozo emshadweni njengoba wena uzwa ukuthi emshadweni wakho ubumnandi phelile musu kubuyela kombobo zehluzi buyela kumnikazi womshado kuJesu elithi izwi lenkosi kwathi ngaphela iwayini baya kuMaria bathi akabakhulumele noJesu ukuthi abanalo iwayini wathi mefika kuJesu wamtshela ukuthi uJesu abanalo iwayini uJesu ngalesikhathi etsheliwe sashintsha isimo emshadweni lithi izwi lenkosi iwayini abaliphuphuzile lokuqala lalimnandi kodwa lesibili lalimnandi kakhulu umshado wakho lo olenga ngokotini ungashintsha nangu uJesu ngikutshela umshado wakho ungashintsha ulunge ube right futhi ngenzeka mhlawumbe wena uthi umshado wakho uyabheda kanti inkingi ikuwe uhluleka ukuhlonipha indoda awukwazi nokuyibiza ngobaba uyibiza ngojabulani uthi ngoba sasifunda naye eklasini kodwa mntaka baba nangu uJesu osiza impilo zabantu nangu uJesu okhulula abantu abahlaselwe imimoya nangu uJesu okhulula abantu abahlaselwe isifo sokuwa abahlale bewa njalo kodwa nangu uJesu elithi iBhayibheli intombazane yayinomoya yathi nje mangathi umphetho wengubo kaJesu ngizosinda nangu uJesu bazalwane angikubizeli mina esontweni kodwa into engiyazi uJesu yena yedwa uJesu kwazi ukuhlalisa endlini okuthiwa iyada iswaship ngenxa ukuthi kunesilwane kuyona kodwa ufike wena uyithenge uhlale kuyona ubiza igama likaJesu kuthi uthe ipoki uthe yonke into ngiyengizwe nje abantu bekhuluma ngeipoki yonke leyo nto yazi mina ngangihamba ngibuye emlindelweni umsakazo wami mangibuye emlindelweni go-1 sidabule la kunamathuna khona kodwa nje bazana ngazi ngihlangana ngikhuluma mina ngoJesu osiza impilo yomuntu okhulula abantu ngeqiniso uyena yedwa uJesu bazalwane ongakusiza mawubuyela kuye elithi iBhayibheli uma nibuyela kimi niyokwakhiwa elithi iBhayibheli uma nivuma nilalela niyokudla okuhlekezo kodwa manala nihlubuka niyodliwa inkemba uthi uJesu uzani nonke ninenikhathele yantaka baba noma usonto ukhathele nje uyasindwa uhlele njalo uwa sekuyaziwa nje ukuthi njokuzoqala ihlobo wena uhleli uwa kodwa uJesu uyasiza bazalwane uJesu wavusa uLazaro wabafile nawe uma ungathwala lo Jesu izinto ingalunga yamazi mina uJesu bazalwane engithume emzini yabantu kuphuma ikhova ekade ngingazi ukuthi beyihleliphi ngenxa yegama likaJesu phathi igama likaJesu lona lodwa musukubambe ezinye izinto musukumsakela uJesu ngamanzi musukumsakela uJesu ngeintambo musukumsakela uJesu ngamakhofi musukumsakela uJesu ngazo zonke izinto kodwa phathi igama likaJesu lona lodwa noma ngabe kuthiwa imoya iyahlasela kwakho ujike umuzi wakho usungeleze ngegama likaJesu lona lodwa ukhali igazi likaJesu lona lodwa hayi enye into kodwa phatha igama likaJesu lona lodwa yiloko-ke nje bazalwane okusenhlizweni yami ukuthi buyelani kuJesu noma ngabe ngokuhlala ekhaya ulimalile ekukholweni khuluma iqiniso mntaka baba ubuyele enkosini uJesu ungaloku udlala ngathi uthi uney'nqumo ezintsha kanti walimala ekukholweni khuluma iqiniso lithi iBhayibheli uma nivuma nilalela niyokudla okuhlekwezwe kodwa manala nihlubuka niyodliwa inkemba yiloko-ke nje bazalwane okusenhlizweni yami ekseni ukuthi nangu uJesu okhulula ngeqiniso inkosi yomusa inibusisa ke sithandaze babe egameni likaJesu siyabonga uNkulunkulu waseNazaretha thank you baba wena wethu uphilile wena wethu uhluleke yes nangu umntwana wakhe ekhaya
wathatha isinqumo sokubuyela kuwe. Yeah. Uthe ezwini lakho uma nibuyela kimi, Yeah. uma nibuyela kimi niyokwakhiwa. Elithi izwi lakho uma nala nihlubuka Yes. niyodliwa inkemba ngoba umlomo kaJehova ukhulumile. Mlekelele Jesu umthwale. Thezwini lakho abakwamukela wabapha amandla. Ngiyawazi lamandla Jesu engithwala naye mebuyela kuwe nginegaranti yokuthi uzomthwala umfihle umbiyele kuthutha imoya kuthutha impundulo thutha amantiki akhulule ekuphupheni abantu abafileyo ngenxa yegama lika Jesu Kristu ophilayo nozobuya masinyane. Amen. Siyabonga kakhulu kumvangeli. Siyathemba njalo ukuthi ke konke bakithi bekade kushiwo nasegcineni nomkhuleko umuntu bephakamisa inhliziyo yakhe ezinikela kuNkulunkulu ngoba kukho uJesu angeke akulungise. Siyabonga.